Siyanibingelela bazalwane nabo bonke abantu abalalele njengamanje egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ngizovula ngomkhuleko Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyabonga Nkosi uJesu ukuba wonke amazwi esiprofeto asencwadini yakhe engcwele ayafezeka Nkosi ngamandla akho, ngoba alikho nezwi elilodwa elibuyele emuva lingawuphelelisanga umsebenzi wakho Nkosi uJesu. Malisebenzeke empilweni zethu kuba sikukholwe ngeinhliziyo nangeqiniso, nayo yonke imoya ephambene nezwi lakho iphulukiswe empilweni zethu, sibone nangamehlo ethu ngamandla kaMoya oNgcwele. Sidede ebuyini, ayenziwe-ke intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Abantu bakho Nkosi baphenduke kukho konke ubula namandla obumnyama baphungathile engazini nasekudazeni inkani, kodwa baphenduke ngamandla kaMoya oNgcwele ayimbewu efanele ukuhlwanyela empilweni zethu. Ngamandla kaMoya oNgcwele nezwi lakho Nkosi eliwukukhanya, ngoba wena nezwi lakho ni munye. Sebenza-ke Nkosi empilweni zethu, siphulukise wonke amandla ongazi nokudukiswa kwesitha esibusayo emhlabeni manje kuze kube phakade. Amen. Ngizocela abazalwane nisalalele ukuthi wonke umuntu oneBhayibheli athathe iBhayibheli lakhe njengamanje ukuze sizoba nokuqonda, ukuze sizohambisana masifunda. Ungeke uzwe nje ama-chapter namavesi afundwayo wena ungayibhekeli ngokwakho ukuthi kuyikhona yini lokho abashumayelayo, ngoba abaningi abantu abashumayelayo kodwa manje bayikhulumela ngokwenkanuko nangokufuna inzuzo embi. So sheshisa uthathe iBhayibheli lakho noma uvule kwi-app yakho, sizothi masifunda siqonde sonke ukuthi uNkulunkulu uthini. Siyambonga uMoya oNgcwele ngesikhathi samanje nokuthi uyasifundisa. Amen. Angihambi ngedwa, ngihamba nomfowethu uZondi la. Nondaba, over to you. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu engumsindisi. Amen. Umnini mandla wonke okunguye ophethe izihluthulelo Amen. zasesihogweni nezasezulwini. Amen. Sithi makabongwe uJehova, abongwe imiphefumulo yethu manje sisaphila, ngokuba ngale kwethuna simele ukwahlulelwa ngemisebenzi esiyenzile nangendlela esihambile. Amen. Simele ukusindiswa manje sisaphila la emhlabeni, ngoba kukho ukusindiswa ngale kwethuna. Yes Lord. Sithi siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe, sithula ubufakazi ngaye bokuthi uNkulunkulu uyedwa, akanamphelezeli. Yes Lord. Akanamhlangabezi, akanambonisi. uNkulunkulu ozimele eqwaba, owakhe izulu nomhlaba ngezikhwepha zakhe. Amen. Wakubiza konke ngegama lakhe kuze kube khona. Yes Lord. Izwi likaNkulunkulu lingukuphila okwaphakade. uNkulunkulu sithola ukukhanya nenkazimulo. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngobuhlakani bakhe nangolwazi lwakhe nangokuqonda okukuye. Amen. Akekho umuntu ongeza kuNkulunkulu ngaphandle kokuthi ahambe indlela yobungcwele. Njengoba sakhiwe isihogo sakhelwe labo abangayazi indlela kaNkulunkulu. Amen. Ngabe umncane noma ngabe umdala, uma ufa ungenalo ulwazi kaNkulunkulu, kusho ukuthi ke ukumesaba akukho kuwe uJehova. Amen. Amen. Sibonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe bonke. Siphinde sibonge uNkulunkulu noJesu Kristu ngabapostoli bakhe. Amen. Nangendlela zakhe ezingcwele ezimsulwa ezilungile zokuqonda. Kuningi okwenzakalayo njengoba siphila empilweni zethu,
emakhaya, isemsebenzini, noma ngabe kuphi lo khona. Amen. Kuningi kuyenzakala. Kungenzakali emakhaya kuphela, kodwa kuningi okwenzakala ezinhliziyweni zethu nasezingqondweni zethu. Yes, Lord. Kodwa ke umbhalo uyasho ukuthi singanciki kokwethu uqonda. Asinikele yonke imicabango yethu kuJehova. Uyakuqondisa imikhondo yethu. Imikhondo yethu kufanele iqondiswe uJehova kuphela. Amen. Uma wakho nobaba wakho uma bekufundisa indlela yokuqonda, kufanele bakufundise indlela zikaJehova. Ngoba abanazo izindlela zabo. Uma benendlela zabo, lezo ndlela zabo zingahambisani nendlela kaKristu, badukile. So, wonke umuntu othi unenkinga makeze kuKristu. Eze nemithwalo yakhe azoyibeka ezinyaweni zikaKristu. Bese athatha ijoka likaKristu nesiphambano sikaKristu. Amen. Alandele uKristu. uKristu ungumluleki, ungumbusi Amen. wasemhlabeni nasezulwini nangaphansi komhlaba. Unguyise wangona phakade, unguNkulunkulu okuphila, igama lakhe eliphila ungona phakade. Amen. Igama leli esilinikiwe eliphakamisiwe ngaphezulu kwawo wonke amagama. Lelo gama lelo lizalwa uNkulunkulu. uNkulunkulu ungumdidiyeli wezimpilo zethu, ungumqali, ungisiphetho, uyena odidiyelayo. Uyena onika izahluthulelo, uyena futhi ophucayo izahluthulelo. Amen. Izahluthulelo ulwazi likaNkulunkulu, ukuqonda kaNkulunkulu, Amen. ubuhlakani kaNkulunkulu. Amen. Akekho umuntu ozimele. Uzimele ngokuqonda kodwa ngokuphila. uNkulunkulu uyiphethe impilo yakho. Amen. Ngoba uNkulunkulu uyabulala, uyalimaza, uNkulunkulu uyaphilisa, uyelapha. Amen. Kunezikhathi zazo zonke izinto emhlabeni. Kunesikhathi sokukhala. Kunesikhathi sokujabula. Yes, Lord. Kunesikhathi sokulahla. Kunesikhathi sokuqoqa. Kunesikhathi sokufa, kunesikhathi sokuphila. Kunesikhathi sokutshala, kunesikhathi sokuvuna. Amen. Kunesikhathi sokuvuka, kunesikhathi sokulala. Yes, Lord. Isikhathi semvula, isikhathi selanga. Isikhathi somoya, isikhathi samafu. Konke lokho kungubuhlakani kaNkulunkulu. Amen. Akekho umuntu othi yena ukontrola zonke lezo zinto ngaphandle kaNkulunkulu. Ukuze kube khona ukuthula empilweni yakho kufanele wazi ukuthi fanele ukhulume noNkulunkulu. Amen. Uma uza kuNkulunkulu awuzi ngokuqonda kwakho kodwa uzofuna ukuqonda kwakhe ukuze kuqondiswe wena ngokuqonda kwaNkulunkulu. Usho ukuthi kuNkulunkulu ufuna ulwazi, uNkulunkulu akunika ulwazi, bese wena ugcwala ubuhlakani bukaNkulunkulu. Hayi Yes, Lord. bomfundisi wase-university. Amen. Amen. Hayi bomfundisi ofundisa esikoleni seBhayibheli kodwa manje ephambene nemiyalelo kaNkulunkulu, ngoba wonke umuntu ophilayo ozimisele ngokukholwa nokusindiswa Amen. kufanele alandele imibhalo, ayazi imibhalo, ngoba imibhalo ingukuphila nokusindiswa kwethu. Emakhaya, isemsebenzini, nakuphi. Ebumnandini labo DJ benu nalabo saziwayo benu, kuyona yonke imisebenzi yabo abayenzayo ufuna ngabe benza imisebenzi engcwele. Yes, Lord. Amaphoyisa afuna ngabe enza umsebenzi ongcwele. Amen. Uhulumeni, umongameli ufuna ngabe wenza umsebenzi ongcwele, alandele imibhalo nemiyalelo nomthetho kaNkulunkulu. Ngokuba umthetho kaNkulunkulu egcineni izogcina wona. Yes, Lord.
Ninganikana amalungelo enu okukhohlisana lemhlabeni. Ukulala ngaphandle komshado, owamadoda lalana wodwa, ukukhipha izisu, ukuqamba amanga womntshontsha. Lo malungelo enu wonke aniholela esihogweni. Amen. Noma ngabe ubani ovumelene nalesenzo leso sokuthi kwenziwe yonke into ephambene neBhayibheli, Amen. uyesihogweni. Uma engaphenduki acele into ethelele enkosini njengamanje esanesikhathi, ngokuba wonke umuntu, angikhathali wonke umuntu Yes, Lord. owenza isenzo esibi uyesihogweni. Uma engaphenduki manje, angikhulumi ngokuphenduka ukuthi uxolise enkosini uphinde esonweni uyohlala kusona. Amen. Ngikhuluma ngokuxolisa kuNkulunkulu, uphume esonweni, uphile ngokukholwa, Amen. uphile ngokwethemba, uthembe kuNkulunkulu uyena kuphela. Yes, Lord. Ngokuba umbhalo uyazi ukuthi ke masikhonze uNkulunkulu yena yedwa Amen. ngamandla ethu, ngemoya yethu nangenhliziyo zethu. Ilokho esimele ukwenza. Amen. Namanje ke sithi ke sifuna ukulungisa indaba yasemakhaya. Amen. Indoda nomfazi wayo, umfazi nendoda yakhe, ingane nomzali, umzali nengane. Amen. Sifuna ukuqondisa konke lokho ukuze umuntu nomuntu ongaphansi kwesibongo sikaKristu ayazi indawo yakhe njengomuntu ongaphansi kwesandla nasemzimbeni kaKristu. Amen. uKristu inhloko yebandla, uNkulunkulu inhloko kaKristu. Njengoba ngisho ngithi ke uNkulunkulu uzala uKristu, akazali inyama kuphela, uzala igama. Lelo gama lithi Kristu lizalwa uNkulunkulu. Yes, Lord. Ngoba ngaphandle kwaNkulunkulu lelo gama lalingeke libe khona, lowo mzimba ongeke ube khona. Yes, Lord. Uma sewuzalwe kabusha, uzalwe kuKristu, usuyindodana nendodakazi kaNkulunkulu. Amen. Ongiphe incwadi kaGenesis chapter 1 verse 26. Incwadi kaGenesis isahluko sokuqala ivesi la26. uNkulunkulu wathi, uNkulunkulu owakhuluma, masenze abantu ngomfanekiso wethu. uNkulunkulu waphimisela izwi wathi makwenziwe abantu Ngomfanekiso wethu. wena ungumfanekiso kaNkulunkulu. Basifuze. Noma ngabe ubani ozelwe indoda nomfazi ungumfanekiso kaNkulunkulu. Akekho umuntu ongumfanekiso kama wakhe noma umfanekiso kababa wakhe. Ngoba sonke singokababa oyedwa, singokamama oyedwa, uAdam noEve. uEve noAdam bamfanekiso kaNkulunkulu. Amen. Lithi iBhayibheli ke indoda Amen. iwudumo lukaNkulunkulu. Amen. Yes, Lord. So wathi uNkulunkulu makwakhiwe abantu ngomfanekiso wakhe. Yes, Lord. Manje thina singumfanekiso kaNkulunkulu. Amen. Yini enyayisho lapho? uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu. Basifuze. Imake kufuneka basifuze. Amen. Masenze umuntu ngomfanekiso Wethu. basifuze. Basifuze. Okusho ukuthi uNkulunkulu mekhuluma, uNkulunkulu ngumoya, Amen. ukhulume izwi, Amen. umfanekiso kaNkulunkulu kufuneka ugcine izwi. Amen. Uma ufunza uNkulunkulu, umfunza ngokomfanekiso ukuthi wena ungumfanekiso kaNkulunkulu. Yes, Lord. Bese ke ufunze into ezokwenza ukuthi wazi ukuthi umfunza kanjani izwi. Amen. Elizokunika idirection ukuthi uNkulunkulu ufuna ube njani yena, unjani yena uNkulunkulu. uNkulunkulu ungcwele. Yes, Lord. uNkulunkulu ungcwele,
ufuna abantwana bakhe babe ngcwele bamlalele Amen. balandele izwi Amen. ngoba ungulizwi. Amen. Hambe kwincwadi kaJohane before kuye kulo ncwadi gijima incwadi kaJohane chapter 1 verse 1. Incwadi kaJohane isahluko sokuqala. Ivangeli ngokukaJohane isahluko sokuqala ivesi lokuqala. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ukithi uNkulunkulu ungulizwi wayekhona ekuqaleni. Ulizwi wayekuNkulunkulu. Ilizwi wayekuNkulunkulu. uNkulunkulu uthi ke masenze umuntu ngomfanekiso wethu. Amen. uNkulunkulu ungumoya. Amen. Nezwi lingumoya. Yes Lord. uNkulunkulu nezwi lakhe bayinto eyodwa. Kodwa mzukwane akha umuntu wathi masenze umuntu ngomfanekiso wethu. Yes Lord. Amen. Ungumfanekiso kaNkulunkulu. Basifuze. Fanele ufuze uNkulunkulu ngokulandela izwi. Babuse phezulu kwezinhlanzi. Uyabusa ngokuba ke wena uNkulunkulu ukunike le position yokuthi akwakhe ngomfanekiso wakhe bese kwakhile ngomfanekiso wakhe bese uyamfunza. Ngabe wena ufunze uNkulunkulu na? Noma wena ufunze umoya wokudukisa? Amen. Ngoba phela ke uNkulunkulu ungcwele, abantwana bakhe fanele babe ngcwele. Balandele izwi nemiyalelo yakhe. Amen. Ngokomoya. Yes Lord. Umzimba lo inyama izobhubha. Kakade ihlale kufanele ibhubhe. Kuphele ngayo. Kodwa ke umphefumulo uphila kwangona phakade. Amen. Ingakho noma usufile ungeke ukwazi ukuthola ukuphumula ngoba kufa inyama, umphefumulo awufi. Amen. Amen. Uma sowuthatha ufake echibini lomlilo esihogweni uyokufa. Amen. Uyohlushwa okwangona phakade. Ngoba yini ke umphefumulo wakho awumfunzanga uNkulunkulu. Awuzange ulandele imiyalelo kaNkulunkulu. Amen. So uNkulunkulu mesedalile wadala. Hamba uye ku chapter 2 ka Genesis verse 18. Amen. You can start from verse 15. Incwadi uGenesis isahluko sesibili ivesi le-15. uJehova uNkulunkulu wayesemthatha umuntu. uJehova wathi esemdalile umuntu edale uAdam oqala Wambeka ensimini yase-Edeni. wayesemthatha embeka ensimini yase-Edeni Ukuba ayilime. ukuthi asebenze ingadi, indoda eyakhiwa uNkulunkulu ngomfanekiso wakhe ukuthi imfunze. Wayebeka la efanele khona izwi lakhe. Amen. Yenze umsebenzi azoyinika wona ngoba umuntu nomuntu unetask ekumele ayenze. Amen. uNkulunkulu utinikile ukuthi indoda kufanele isebenze. Amen. Indoda kufanele isebenze. Amen. Yezwi indaba. Indoda kufanele isebenze. Amen. Amen. Windoda. Amen. Yeka uma emgaqweni ucela imali, indoda kufanele isebenze. Wambeka ensimini yase-Edeni ukuba ayilime. Lento ayenza kadini ukulima, ukusebenza. Ayigcine. Before uvuke uyoqashwa umlungu Amen. usebenze i9 to 5. Amen. Bawusebenza wena. Yes Lord. Ngoba uNkulunkulu waqashwa, uqashwa uNkulunkulu Amen. ukuthi wena uzodla izifukuthungu zakho. Yes Lord. Ngizokubeka le ngadini. Uzotshala kuzomila udle. Awudingi lutho oluningi. Kodwa namhlanje sekuphilelwa imali. Amen. Sekuphilelwa imali manje. Windoda ngoba kuthiwa unemali. Amen. Ibank account yakhe ingakanani? Amen. Ngokuba izikhathi zishintshile. Amen. Manje ke umsebenzi wendoda Amen. noma ngabe yiphi indoda fanele izakhele indlela yongenisa imali ngokuthi isebenze. Amen. Ingantshotshi, ingabulali ibulalela imali. Amen. Ingaqamba manje iqambela imali. Amen. Isebenze.
wakhe noma ngabe yini lo ngayenza ngezandla zakho ukuze ke wenze inzuzo efanele ngezandla zakho. uNkulunkulu uyakubusisa umsebenzi wezandla zakho. Amen. Qhubeka lapho. Hallelujah. Chapter 2 verse 16. Incwadi uGenesis isahluko sesibili verse 16. uJehova uNkulunkulu wamyala umuntu wathi. uJehova wayesenika umyalo, yayizonto ngithi mina uNkulunkulu wathi medala wathi masakhe umuntu ngomfanekiso wethu afunde thina. Izwi liyakhuluma, izwi lingumoya, izwi selibakhile umuntu lambeka endaweni. Seninza njani izwi na ukuze limfunze lo muntu lo athole ukuthi akwazi ukuthi uzomfunza kanjani uNkulunkulu usemnikani manje umyalelo. Yingakho sikhuluma ngomyalelo. Yes Lord. Yes Lord. Ukuthi kufanele silandele umyalelo. Yes Lord. Kuphela. kaNkulunkulu. Yes Lord. Ngoba uyena umdali wethu. uJehova uNkulunkulu wamyala umuntu wathi ungadla kuyo yonke imithi yensimu. Unikwa umyalelo wokuthi manje akwazi ukuphila lengadini abe noqondo ukuthi uNkulunkulu ke yini akufanele ayenze, yini ekufanele angayenzi. Ngokuthanda kwakho. Ngokuthanda kwakho ungadla konke lokho kula ensimini. Amen. Kepha ungadli kuwo umuthi. Nayi indaba. Kepha okuhle. Kepha ungadli kuwo umuthi wokwazi okuhle nokubi. Ungadli kulomuthi lo wokwazi okuhle nokubi. Uright womuntu ngwakhile ungazi uzwa mina kuphela. Kepha ungadli kuwo umuthi ungathinti lapho okuhle nokubi. Kukhona khona umuthi wokuhle nokubi. Ungathinti. Amen. Ngikwakhile ngomfanekiso wami ukuthi ufunze mina. Ngikunika umyalelo manje ukuthi ke wena uzodlala noma ikuphi lo thanda khona kodwa kunomuthi ekumele ungawuthinti. Lo muthi lowo mzwane wawudla uyobe sokwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Ngokuba mhla udla kuwo uyakufa nokufa. Kukufa. Ukwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle. Ukwazi lokho. Kukufa. Ukuthi ukwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Yingakho fanele ulandele imiyalelo. Ukuze ke uzokwazi indlela zikaJehova zilungile. Abukho ububi kuzona. Kodwa mzukwane uthatha isiqumo sokuthi wena ufuna ukuzimela. Uyaphuma ekulandeleni imiyalelo. Awusayilandeli imiyalelo wena. Yes Lord. Usufuna ukwenza okungalungile. Amen. Ophambene nemiyalelo. Amen. Yayizwa indaba. Umyalelo kaJehova ulungile. Amen. Indlela zakhe ziqondile. Yes Lord. Ngoba wazi konke ukudalile ngomfanekiso wakhe ukuthi umfunze. Yes Lord. Ulandele imiyalelo yakhe. So mase ufuna wena ukwenza ukuphambene necebo lakhe usuyaphuma endleleni yokulunga. Suphumile endleleni kaJehova. Sowenza intando nenkanuko yenhliziyo yakho. Kodwa ithi incwadi inhliziyo ingumkhohlese. Yes Lord. Engaphezu kwakho konke engumthakathi. Ithi incwadi ubani ongayazi yimina uJehova ngivivinya inhliziyo. Yes Lord. Ngihlole izinto bese ngipha noma ngikomelisa umuntu ngezenzo zakhe. uNkulunkulu wazi konke. Ingakho ethi ke u-Alpha no-Omega, isiqalo nesiphetho. Amen. Amen. Ingakho ethi akekho omunye uNkulunkulu ngaphambi kwakhe noma emva kwakhe noma uhambisana naye noma abonisana naye uzimele. Jule kakhulu. Amen.
Incwadi kwabaseRoma isahluko 6 Incwadi kwabaseRoma isahluko 6 verse 23. verse 23. Ngokuba inkokhelo yesono ingukufa. Inkokhelo yokuphula umthetho nemiyalelo kaNkulunkulu ingukufa. inkokhelo yokuphula imithetho Ingukufa. uphuma endleleni yemiyalelo enikiwe usungenile kufeni ukungalandeli imiyalelo oyinikiwe uphumile endleleni wangena kufeni ukuze uphume kufeni fanele uphinde futhi ulandele imiyalelo yokulunga ukuze ukhishwe ekufeni ubuyisele ekuphilweni nesendleleni eqondile Ngokuba inkokhelo yesono ingukufa, kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu inkosi yethu. awuphinde angifuna ujahe Ngokuba inkokhelo yesono inkokhelo yongafuni ukulalela uyafa ufele esonweni kepha isipho somusa sikaNkulunkulu kepha isipho somusa esikaNkulunkulu siqhama eNkulunkulu esokuphila okuphakade singukuphila okuphakade singukuphila okwangona phakade uKristu Jesu ukuthola lokho kuJesu Kristu kuphela inkosi yethu. uyena owavuswa Amen. noma owalethwa emhlabeni ukuthi azosikhulula kulesono esenziwa ke uAdam noEve engadini ngesikhathi befela esonweni uJesu Kristu wafa engenaso isono wasitshengisa izindlela zokuthi ke ukuze nathi singabi naso isono kufanele siphile njengaye ingakho ethi ke ngiyindlela ngiyiqiniso ngiyikuphila Yes Lord. akekho ozoza kuNkulunkulu ngaphandle kwami Amen. fanele sihambe ezindleleni zikaKristu ngoba uyisibonelo somntwana olungile nophelelisiwe ngokuba uAdam wahluleka ukuba lo mntwana uMoses akakwazanga ukwenza lokho. Amen. Incwadi kwabaseRoma isahluko 5 Incwadi kwabaseRoma isahluko 5 verse 12. verse 12. Ngakho ke njengalokho isono sangena ezweni njengalokho isono sangena ezweni ngomuntu munye uAdam lowo nangesono kwangena bazoshayibona ngoba uEve nje owadla isithelo. No, uEve uqhamuka kubani? Amen. Uqhamuka kubani uEve? Nangesono kwangena ukufa. Uqhamuka kubani uEve? Uqhamuka kuAdam. Bawumuntu munye. Why? Ngoba wathi ke hambe kwincwadi yeGenesis chapter 2. Amen. Ngifunele le khona ethi ke lo uyithambo lamathambo ami esamakhile umuntu wamqeda ngasekugcineni chapter 2. Amen. Noma uhambe ku chapter 3. Amen. Uyayithola noma yebo noma cha? Yes, I found. Hamba ku chapter 2, uthe hamba ku chapter 2. Chapter 2. Amen. Chapter 2 ngifuna ungifundele verse 23. Incwadi uGenesis isahluko sesibili verse 23. Wayesethi umuntu lo useyithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami, uyakubizwa ngokuthi indodakazi ngokuba uthathwe endodeni. Yingakho umuntu oqala waza ngayo isono ukuthi inyoka yafika kuEve kodwa still lo muntu leyo uphuma kule ndoda le ahle nayo ngathi. So ngesikhathi ke uNkulunkulu esefika uthi ke usidile nesithele kuthiwa ungasidli. Ayomunye hayi angithi lo muntu osazana unginikele akasazi uthini. Lalela ke qhubeka lapha ku chapter 2 verse 17 Genesis. Kepha ungadli kuwo umuthi
wokwazi okuhle nokubi. Yabona wena othe wayikhetha inkosi uJesu Kristu njengomsindisi. Wahamba ngendlela kaNkulunkulu noma usolazi iqiniso, ozimisele ukuhamba ngeqiniso. Iyodwa into okumele uyazi. Ithini incwadi verse 17? Kepha ungadli kuwo umuthi wokwazi okuhle nokubi. Ungabusadla esonweni. Phuma esonweni. Ngoba mhla udla. Ngoba ngiyabona njengoba ukesonweni noma wena ohamba ngendlela eqondile ongakazi uphume. Mzuwena wasitaste isono. Kuyoba njani? Kepha ungadli kuwo umuthi wokwazi okuhle nokubi. Ngokuba mhla udla isono uyakufa nokufa. Ukufa komphefumulo wakho kumele ubuyisele kuNkulunkulu. Kunzima uphuma esonweni. Kulula ungena esonweni. Kunzima ukuhlala engcweleni. Kulula ukuhlala esonweni. Thina verse 18. Hallelujah. Ujehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Kwathi-ke uNkulunkulu esemakhile uAdamu waletha zonke izilwane kuyena ukuthi aziqambe ngamagama sekutshalwa yonke into. Esebona ukuthi uhleli yedwa engadini. Wathini? Ujehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Akukho right ukuthi umuntu ahlale abe yedwa. Ngizakumenzela umsizi onjengaye. Kepha-ke manje kumele ngimenzele umsizi. Kumele ngimenzele umsizi onjengaye. uNkulunkulu wakha uEve emkhipha kuAdam ukuze abe umsizi onjengaye. Ithi lapha ku chapter 2 verse 23. Esemakhileke uNkulunkulu ngama 22 noma ku 20 noma 21. Amen. Verse 21. uJehova uNkulunkulu wamehlisela umuntu ubuthongo. Ngokuba-ke usethe lapha ku verse 18. Akukuhle ukuthi ahlale yedwa abe nesizungu. Amen. Funa ngimakhele umsizi. Amen. Indoda uyifice isebenza. Amen. Umuntu esifazane. Amen. Yezwa lonto le? Yes sir. Indoda bayifike isebenza. Kwathiwa lo sifazane uzoba yini? Umsizi. Yingakho ngithi wena ndoda hamba usebenza. Amen. Ungathathi ingane yabantu uyilethe ehluphekeni. Amen. Uzohlupheka nayo. Ugcine soba nestress. Amen. Soba nengcindezelo. Uzudinwe ukhiphela isibhongo kumuntu wesifazane ngokuba yini ke ucindezelwa yinkinga. Usubona ngalo muntu wesifazane uyena ukulethela inkinga. Kanti wena osukela ingane yabantu. Yes Lord. Wayiletha ehluphekeni ngoba wena uyivila ufuna ukusebenza. Amen. uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Akukuhle ukuthi indoda ibe yodwa. Ngizakumenzela umsizi onjengaye. So uma umuntu wesifazane engumsizi womuntu wesilisa, amadoda amabili kwenzakalani? Uma eganana wodwa kwenzakalani? Ubani osiza omunye? Ubani ozozalela omunye? Ngoba uNkulunkulu wadala-ke umuntu wesilisa wase dalela umsizi umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane akasona isigqila somuntu wesilisa. Umsizi. Hallelujah. Bayabambisana babambisene. Angaphenduki punchback yakho. Angaphenduki ibhola lakho ozoligenda uhlale ngaye. Umphindele. Hallelujah. Ngoba yini nandisa umoya wenkohlakalo lapho khona engekho khona uNkulunkulu. Amen. Nanto ebengifundikiswa futhi. Angikhathali ukuthi mina wena emehlweni akho uthi uyakholwa. Mondlela abantu nomkhuluma. Kodwa yonke into yenzayo iphambene nokulunga kaNkulunkulu. Wena uyisikhohlakali nje. Amen. Esinomlomo omude.
esithanda ukuthi sizitshele ukuthi silungile emehlweni aso. Amen. Ngiyakutshela mina uyisikhohlakali. Akekho umuntu okuKristu owenza intando yakhe. Wonke umuntu okuKristu wenza intando kaKristu ngoba yini uNkulunkulu wanika umyalelo kuAdamu. Amen. So simele ukulandela umyalelo. Amen. Amen. Uma wena uthi ke unguKristu awuyena wezwe wena. Amen. Uphumile into zasemhlabeni. Amen. Konke okuphambene nemfundiso kaKristu awukwenzi. Yes, Lord. Ngokuba yini akusewena ophilayo kodwa manje sekuKristu ophila kuwena nawe usuphila Kristu. Amen. Ngoba izwi sekuyilona likutshelayo ukuthi yini okumele uyenze yini okumele ungayenzi. Amen. Yayizwa lonto leyo. Yes, Lord. Kulo ncwadi njengoba ethe uNkulunkulu wathi uzomakhela umsizi yangithi Amen. wamakhela umsizi. Amen. Awuhambe kwincwadi yezaga. Amen. Sibheke ukuthi inhloboni yemfazi yofunakalayo izaga chapter 18 verse 22. Incwadi yezaga isahluko 18 verse 22. Hallelujah. Ofumana umfazi uthola okuhle. Ofumene umfazi ayofumene intombi ayofumene udate lenikhuluma na dateani. Ofumene umfazi awukwazi ukuthi umthathu uyadata bese uyahamba uyovula amathanga akho umfana bese uthi ke emva kwalokho sometimes uyofuna omunye umfana lo moya ufebe ngiyafeba. Amen. Amen. Sikhuluma umfazi awulali naye umthinti umfazi lowo ngaphandle kokuthi ke nishade. Funeke niqale nazane nomfazi wakho abe umfazi lapha kude nikhulume nitholane ngomoya nibe moya munye. Awukwazi ukuthi wena uzothi ungcwele uhambe yona nomfazi ejoyintini ohambelana nabo bonke abantu lapha estradini nasendaweni wena uthi ufuna kuba umfazi wakho lowo. Akuyena umfazi lowo usifebe. Amen. Uma eshadile isiphindikazi ngobulana nabo bonke abantu abashadile. Amen. Amen. Hallelujah. So uma wena uthola umfazi uthola ni Umusa. Funda into ebhale phansi. Amen. Verse chapter 18 verse 22. Amen. Ofumana umfazi Uma uthola umfazi uthola ini okuhle. uthola okuhle. Ukuthi umfazi wakho funeke abe muhle ngezenzo. Uzuzile isisa kuJehova. Usithole kuphisisa Uzuzile isisa kuJehova. uthole umusa uthole ubani kuJehova. awumtholanga lapha ejoyintini. Amen. Sho ukuthi ke uma unonkosikazi makube unkosikazi osaba uNkulunkulu Amen. ohamba ngendlela zikaNkulunkulu. Amen. Hayi indaba yemvithivithi. Amen. Hayi indaba yempucuza. Amen. Umuntu ofuna ukuba owezwe aphinde afuna ukuba kuKristu. Amen. Awukwazi ukukhonza uNkulunkulu ababili. Amen. Uma uNkulunkulu wakho landela yena uhlelekela. Amen. Uma usathane uNkulunkulu wakho noma ubaba wakho hlele kuyena. Amen. Ungabi imbaxa mbili. Uzogqoka amabhluku ufaka ama-makeup uthi kodwa ke wena ufuna ukuba ingoduso yomuntu ukulungiselela ukuthi ube umfazi kodwa manje wena still ngapha ulana nomunye umuntu. Amen. Yini oyibekele lo muntu okulindile waphela umntombi bakho Amen. ibona okubalekile endodeni. Yes, Lord. Kuyena ozoqaqa iqaqa amagate ivule izikhiye uzozinika yona ukuthi ivule. Amen. Manje bese unika enye indoda ikhiye kusho lenye indoda inespekile enye indoda hallelujah glory to God. Amen. Incwadi. Uhamba unika zonke impunguhle izikhiye. Amen. Kodwa manje uthi wena umele ukuba ingoduso. Amen. Umele uba umfazi womuntu. Amen. Incwadi izaga isahluko 19 verse 14. Indlu nemfuyo kuyifa elivela kuyise. Yabona izinto eziqhamukayo eziyifa esetshenzelwe ziqhamuka endodeni. Amen. Indoda isebenzile. Ingakho uNkulunkulu sithi ke sebenza. Amen. Mase kuthiwa umfazi Kepha umfazi ohlakaniphileyo uvela kuJehova. umfazi ohlakaniphileyo uvela kuJehova. Hallelujah.
Hallelujah, glory to God. Lalela. Uma umfazi ethi umfazi usaba uJehova. Yes, Lord. Uhamba ngemiyalelo kaJehova. Uma uNkulunkulu ethi ke ebandleni likaKristu abafazi abangafaka amabhlukwe bagqoke ngokuhlonipheka bamboza amakhanda abo bangafaki ubucwebe bangayifaki imakeup bangagqoki impahla ezincane. Umfazi wakho uma elalela engakobi umfazi wakho esakwenza lokho ngokusaba uNkulunkulu, hayi wena engasaba umfundisi manje saba uNkulunkulu, angafaki impahla zokuhlonipheka esontweni kodwa mefika ekhaya agqokiswa kwamahosha, agqokiswa kwasifebe. No, makapheleliswe ngoba uNkulunkulu ubona konke and konke okufihliwe kuyavela. Ngokuba uma isigebengu ngale noma sefika emshadweni izovuka leyo nto leyo ukuthi hayi bo phela mina ngangiphilela nje enyameni ngeza lana ebandleni ngoba ngifuna umkhwenyana. Suke isifebe jonkini nesendaweni zawo zobumnandi sizofuna ke indoda engcwele khona izoba uhlupho kulo ndoda engcwele. Uma uza kuKristu ulahla zonke into zomhlaba ngoba awenzeli le ndoda onayo wenzela uKristu. Yayizwa indaba. Hallelujah. So uma ongiphela incwadi kaYezakha chapter 18 verse 22. Hallelujah. Incwadi yeZakha isahluko 18 verse 22. Ofumana umfazi uthola okuhle. Uma uthole umfazi, uthola umfazi oqotho, uzuzile isisa. Uzuzile isisa kuJehova. Hayi kumhlengi. Hayi kuJehova. Amina. Hayi kushembe. Yes, Lord. Konke okuhle kuqhamuka kuJehova. Amen. So umfazi oqotho ofunakalayo. Amen. Umuntu olalelayo, hayi indoda. Umuzi awakhiwa indoda, wakhiwa uJehova. Ngoba le ndoda le ayihlanganisela lo mfazi isaba uJehova, ilandela imiyalelo kaJehova. Yilo mfazi olethiwe ulandela imiyalelo kaJehova. So uma efika kule ndoda le akezi ukuzothandana le ndoda, uzoba umsizi kwayo babambisane ngokuba le ndoda kufanele isebenze. Yes, Lord. Lo muntu osifazane ukuze kube khona umndeni kufanele athole ingane. Ngokuba indoda ngeke izolele ingane yodwa. Mase athole ingane ngokuba uNkulunkulu wathi ke umuntu osifazane ke mezala uyozala ngeinhlungu ngoba wonile. Lozo ingane lezo kufanele azinakekele. Iko njalo iBhayibheli. Hallelujah. Bathatha ingane zakho uyonikela ngazo. Ingakho kubalekile ukuthi ningazali ngaphandle komshado ngoba ke uma seningena emshadweni nale ingane ziba umthwalo. Asikhulumi into nje sizwe ngendaba, sikhuluma into esizaziyo, ezinye zazo sidlule kuzona. Yes, Lord. Yes, Lord. Why sidlule kuzona? Ngoba uNkulunkulu uvumile ukuthi lokho kwenzeke eqaleni ngoba abantu abafuna ukuzwa imiyalelo yakhe ukuba uma nobaba noma okhokho babelalela. Ngabe ayikho lenkinga lesibheke nayo manje? Akukho wrong ukuthi uthole umshado. Yes, Lord. Kodwa ungathathi inkinga zakho phuma kuzona uze nazo emshadweni. Amen. Ngoba manje ke usuka uKristu. Amen. Konke okudala kudlulile. Usisidalo esisha kuKristu. Amen. So uma umfazi uthi ke sogathela izinto zomhlaba. Hallelujah. Uza kuKristu nomqondo omsulwa. Amen. Awuzokutshela ukuthi usibu mina wayengithengela enginika imali yokwenza ikhanda. Amen. Usho ufuna ukufaka amawigi. Stalisisha. Uthi sibu mina wayengithengela airtime. Ufuna lo airtime ufonela abantu bakho ofeba nabo. Amen. Usibu mina he didn't mind ukuthi ngigqoke nje amabhlukwe nezikhindi. Amen.
Kodwa kapha uKristu uthi ke umuntu wesifazane hambe kwincwadi yaPetru yokuqala noma yaTimothy yokuqala chapter 2 verse 9 or Petru chapter incwadi yokuqala kaPetru chapter 3 verse 1. Sheshaka ukhethe ukuthi ufuna yini. Incwadi yokuqala kaPetru isahluko sesithathu. Incwadi yokuqala kaPetru isahluko sesithathu. Ivesi lokuqala. Ivesi lokuqala. Kanjalo bafazi. Bafazi. Thobelani amadoda enu. Sehliseni phambi kwamadoda enu. Imake. Waye ungqavu emshadweni. Ulwa. Uma ukuthi angisaba uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uthini? Kanjalo bafazi. Bafazi. Thobelani amadoda enu. Sithobeni. Wena ndoda ungabi ubhongoze endlini yakho uze isiqhwaga kumfazi. Ukuze kuthi uma ekho. Wena ndoda ungakhuluma noma kanjani nonkosikazi wakho. Ithambo lamathambo akho. Inyama yakho. Inyama yakho uzoyitrisa noma kanjani noma uzoyitrisa ngokuhlonipha. Le ndlela ophatha ngayo wena iphathe nangayo umfazi wakho. Uma ukuKristu ngoba abanye benu ba-weak. Yes Lord. Le ndlela aziphatha ngayo uyazihlukumeza bese ehlukumeza nomfazi. Ukuze kuthi uma ekhona ongakholwa yizwi. Wena abafazi sithobeleni phakathi phambi kwamadoda enu ukuze uma kwenzeka kukhona umuntu engakholwa yizwi. Uma engakholwa yizwi azuzwe ngaphandle kwezwi. Abone ngezenzo yabafazi. Sibone ngezenzo. Indoda yakho uma ingakholwa wena ukholwa. Ithobele zehlise kuyona. Ukuze nayo izozuzeka ngokuzithoba kwakho ngoba wena ke usaba uNkulunkulu awusabi yona. Yes Lord. Ebona inkambo yenu emhlophe. Inkambo enjani? Emhlophe. Inkambo yakho ufuna ibe emhlophe. Esekusabeni. Ekusabeni bani? uJehova. Kusaba uNkulunkulu. Amen. Mesabe uJehova udingelelo yakhe. You understand? Amen. So mase khuluma ngokuhlobisa emva kwalokho. Ukuhloba kwenu. Ugqoka kwenu. Makungabi ngokungaphandle. Makungabi ukuhlobisa kwenu ngaphandle. Okukwalukwa izinwele. Ukuthi ke lezi inwele nifake inwele zokufakelwa. Nokukufaka igolide. Nokukhinjana ukufaka ucwebe. Noma ukugqoka izingubo. Noma ukugqoka ingubo ezibizayo. Indoda yakhe iyasebenza noma thiwa ke ayinawo umsebenzi ke otheni mhlawumbe owenza imali engakanani. Amen. Musa ufuna impahla ezibizwa ngamagama. Uyicindezela indoda. Amen. Ufuna yonke into oyibonayo ngoba kuthiwa ke ungafisi into yakamakhelwane wakho. Yes Lord. Amen. Ngenxa ukuthi ubona abantu benza izinto emphakathini nakuma TV. Yes Lord. Nawe usuyajatheka. Yes Lord. Ekhaya uyazi ukuthi niphila kanjani. Amen. Iyona le nto ekwenza ugcine sewuphinga ngoba ufuna ukwenza izinto ezikhohlakala. Yes Lord. Umuntu wesifazane owumfazi oqotho kuKristu ithi incwadi akenze njani? Amen. Verse 3. Hallelujah. Ukuhloba kwenu. Ukuhloba kwenu Makungabi ngokungaphandle. Makungabi wangaphandle. Ukwaluka izinwele. Ukuthi lokho nifuna ukufaka ama-extension nenza amasingili nifaka ama-wig nama-weave nayo yonke le mfishimfishi le nifakayo engayazi unifuna ukuba buhle bese nifuna emva kwalokho nifune lezi mpahla ezibizayo niloko nihlobisa nifake nobucwebe izinto ezingasishu leyo nokufaka igolide. Lalela ubuhle bakho abusho ukuthi ngoba naku ugqoke kahle noma ufake i-makeup noma ufake into zokufakela wenza izipho. No, ubuhle bukaSathane lobo. Amen. Ubuhle bukaJezebel. Amen. Umuntu wesifazane okholwayo uzoba msulwa ngaphandle. Amen. Hallelujah. Ahlobe ngendlela ehloniphekile ngaphandle. Amen. Aphinde ahlobe ngomoya nangezenzo ezinhle enhliziyweni. Yes Lord. Yes Lord. Yayizwa indaba. Amen. Ebandleni likaKristu angikhulumi mina ngabantu bezwe. Umfazi wakho ugqoka amabhluku wena ugqoka amabhluku ufaka amaringi nama-chains endlini uhlala agovoze. Amen. Uyalibeka niyaxabana njalo. Hlezi nomsindo yini akasabi wena. Amen. Akamsabi uNkulunkulu. Amen. Awumsabi uNkulunkulu.
awumboni umuntu wesifazane useless useful. Amen. Kwana ke fana ingakho kudala sokuphuma emshadweni yakho yona ngaphandle ngokwandisa ingane ngaphandle. Amen. Ngoba uthi ke ukhipha stress usikhipha kanjani stress usandisa. Amen. Incwadi kaIzaya isahluko sesithathu. Incwadi kaIzaya isahluko sesithathu Verse 16. verse 16. Wathi futhi uJehova, Wayesethi uNkulunkulu ngenxa yokuba amadodakazi aseSiyoni ngenxa ukuthi ke amadodakazi asesiyoni aziphakamisa ayazikhuphula ehamba elula izintamo. angithi akuyona abayenzayo emgaqweni Amen. befuna ukubukwa befaka inkophe zokufakela Eqhikiza amehlo beqhikiza amehlo angithi ngiyakutshela nje bahamba belula inqala bafuna ukubukwa bafana emva kwalokho umuntu wesifazane oshadile izingane zabo zaza njalo umuntu wesifazane oshadile ugqoka ama leggings ama tight ingane yakhe igqoka ama leggings ama tight emva kwalokho bagqoka stomach out bahamba lemgaqweni benqunu bese uzongitshela uzodinela abantu bebebuka umfazi wakho bomkhalele ngenxa ukuthi ke akazihloniphi nawe uyindoda esibula uyimfithi yendoda awukwazi ukukhuluma nomfazi wakho weak mfundisi weak ingane zakho zigqoka nimi kanjani sifana nezwe ehamba umfazi wakho ugqoka kanjani ufana nezwe uzumbiza ngoba umfundisi ehamba akekho uma umfundisi ofaka izinto zokufakelwa akekho uma umfundisi owenza inzipho akekho uma umfundisi owenza amashiya nezinkophe ehamba isonto leyifebe isonto loJezebel lelo. Amen. Ehamba exokoma ekuhambeni kwawo. Bahamba bexokama angibaze bafaka nama high heels bafaka iziketi ezincane bambe bhitshoza emgaqweni Ekhenketha ubenza njani izinyawo zawo. bayakhenketha besha benyuka bafuna ukubukwa. Ngalokho inkosi iyakuzenza izimpandla izinkakhayi zamadodakazi aseSiyoni. Ubuka nje manje abantu besifazane sebeyagunda. Amen. Ayisho iBhayibheli ukuthi uyihlazo umuntu wesifazane thangamina izinwele. Amen. Abantu besifazane baphuza utshwala baze baqothukele izinwele. Bagunda inwele zabo zishe. Ngalokho inkosi iyakuzenza izimpandla izinkakhayi zamadodakazi aseSiyoni. uJehova awunqumise. Awukho umshado ongakhiwa. Amen. Ongakhiwa isisekelo sokungcola. Amen. Nitholane engcoleni ejointini niyashada ejointini. Amen. Niyashala niyakipita nishadile. Amen. Niyokethembisana ukuthi ngizokushada. Amen. Indoda yakho iyasebenza isebenzela ukuthi niphuze utshwala. Niyazala iyaxoshwa emsebenzini ngoba idakwa njalo. So uyahamba uyafeba ngoba nathi sekuwena okumele wenze ukudla ekhaya. Amen. Dayisa ngesisusa sakho somzimba. Amen. Ofumana umfazi uthola okuhle. Uma uthola unkosikazi uyaqoqa wena ndoda uma ukuthi isifula esaba uNkulunkulu akufundisa indlela zikaNkulunkulu ngenkambo yakhe yokukhanya emhlophe. Uzibone ukuthi kufanele ukuthi ngivuquke ngibe indoda eqotho la. Amen. Uzuzile isisa kuJehova. Lezi ndaba ayikho le ndaba yene ukuthi niyashada na divorce hambe kungathi ya Matthew chapter 19 from verse 3. Le ndaba niyashada na divorce. Yini ngoba yini akukho umesaba uNkulunkulu. Akukho umesaba uNkulunkulu. Nobani udonsa bhekele. Amen. Thiwa bahluye umendo. Umendo awuthunyelwe kudane. Uvele uyothatha nje umuntu wesifazane oyinuku ongazithandi uthi umenza umfazi uzokuthanda kanjani wena engazithandi yena. Amen. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 19 Yebo lesithathu. Yebo Kwase kusondela kuye abaFarisi. Bamlinga bathi base bemlinga belinga uJesu Kristu bathini? Kuvunyelwe yini ukuba indoda ilahle umkayo? No. Noma ngaliphi icala na? No. Akuvumelekile. Mina ngifakazela uKristu. Waphendula wathi kubo, anifundanga yini ukuthi owadala ekuqaleni? UmKristu onjalalela, umKristu onjani? Othi uyakholwa, uthi usindisiwe. Kodwa manje udivozile unomunye umfazi kodwa uthi kuKristu. Anifundanga yini ukuthi owadala ekuqaleni wabenza owesilisa nowesifazane? Anifundanga yini into ebhalwe phansi eBhayibhelini njengoba nina nithi ke nisindisiwe nama Christians nidivorce?
Anifundanga yini ukuthi uthini umbhalo? Owadala ekuqaleni wabenza owesilisa nowesifazane. Kanti yini edala ukuthi sithi kunini abantu phumani kule mabandla enu ngoba kufundiswa lutho? Nizofela ezonweni zenu ngoba nifuna ukukholwa umbhalo. Wathi ngenxa yalokho umuntu uyakushiya uyise nonina. Umuntu indoda iyakushiya uyise nonina Inamathele kumkakhe. shale kumfazi wayo. Labo ababili Labo bobawu-2 bayakuba nyamanye. bobawu-2 bayini? Bayakuba nyamanye na. Bayoba inyamanye. Abantu ababili abahlanganiswe uNkulunkulu, indoda nomfazi asebeshadile bahlanganiswe uNkulunkulu bayinyama yinye. Ngakho Wathi abasebabili. lalela, wathi uAdamu, lo yithambo lamathambo ami, inyama yenyama yami. Ngiyokuthi-ke indodakazi. Amen. Ngakho abasebabili kodwa Sebeyinto eyodwa. bayanyamanye. Sebeyinto eyodwa. Ngakho-ke lokho akuhlanganisileyo uNkulunkulu. Lalela, lokho kuhlanganiswa bani? Lokho akuhlanganisileyo uNkulunkulu. Lalela ngitshele mina. Umuntu. Ima, before uqhubeka. Hallelujah. Uma kukhona umfundisi Amen. emphambi kwenu Amen. athi lo mfundisi uyahlanganisa ufakazi Amen. phambi kwaNkulunkulu ukuthi nina senikhethile ukuthi nina niyohlukaniswa ukufa. Amen. Ubufakazi uNkulunkulu ufakazi walokho ngoba kuvulwa neBhayibheli. Amen. Amen. Kufundwa izwi. Amen. Ngokuba yini senyazibophezela ekutheni niyophila okwangona phakade nobabili nihamba lendlela enihambayo. Ngakho-ke lokho akuhlanganisileyo uNkulunkulu. Lokho sehlanganiswe uNkulunkulu. Umuntu makangakwahlukanisi. Akekho umuntu onelungelo lokuhlukanisa abantu abashadile. Yes, Lord. Akekho noyedwa umuntu onelungelo lokuhlukanisa abantu abashadile. So, ngithi-ke wena udipozile mfundisi, mfazi wakho usaphila. Buyela ekhaya. Buyela ekhaya. Amen. Wena umuntu wesifazane, indoda yakhe isaphila, athi ushade naso, ushade nenye indoda. Usushade kwaze kwabathatha imishado ewu-3 ayisebenzi. Amen. Awuboni ngani ukuthi konke wrong lapho? Buyela ekhaya. Kuwe. Awukho umshado obusisiwe. Phenduka. Osuphinda-phinde kawu-3. Uhamba ushada, uhamba udivorce, uhamba ushada. Ayikho into athi udivorce eBhayibhelini ekuthiwa kumele siyenze. uMoses wayenza ngoba abantu babeqinile ngamakhanda. Ngenxa yobulukhuni bezinhliziyo zenu. Kodwa-ke kwasekuqaleni Amen. uNkulunkulu wadala umuntu wesilisa nomuntu wesifazane ukuthi owesilisa uyoshiya unina Amen. noyise anamathele kumfazi wakhe babe inyamanye. Amen. So manje-ke wena usudipozile. Amen. Wena udipozile. Hey, so kufuna ukucheck hambe kwincwadi yaseRoma chapter 7 verse 2. Akekho umuntu ozoshiya umshado wakhe nomfazi nezingane ahambe ushada kwenye indawo. Amen. Uthi kuKristu. Amen. Ayikho lonto, asinayo lonto. Incwadi kwabaseRoma isahluko 7 verse 2. Yebo. Ngokuba owesifazane Lalela, owesifazane oganileyo useboshelwe ngomthetho. Imake. Uboshelwe ngani? Ngomthetho. Uboshelwe ngani? Ngomthetho. Umthetho. Mophula lo mthetho kusho ukuthi wena-ke sowenza isono. Amen. Ngomthetho endodeni Wisiphindikazi. Amen. Uma uphula lo mthetho, umthetho lo. Amen. Akuyona nje indaba ukuthi into nje eziwayo for fun. No. Umthetho. Yes, Lord. Umthetho. Yes, Lord. Obekiwe ukuthi umuntu wesifazane oseganile uboshelwe ngokomthetho. Amen. Ukuba Hallelujah. Ngokuba owesifazane oganileyo uboshelwe ngomthetho endodeni isekhona. indoda yakho uma isakhona uboshelwe kuyona ngokomthetho ukuthi wena uyinyamanye nayo. Amen. Phela ukufa kuzomhlukanisa. Amen. So uma ukuthi uhlele indoda le ndoda ushade nayo isaphila, phuma kulowo mshado awubusisiwe uNkulunkulu, akawazi uNkulunkulu ngoba lo oqali wona ubusisiwe ngaphandle uma indoda yakhe seyifile. Kepha nxa indoda isifile ukhululiwe emthethweni wendoda. Kepha uma
Kepha nxa indoda isifile ukhululiwe emthethweni wendoda. Usokhululiwe emthethweni wendoda. Uma ushada ungaphansi komthetho wendoda. Ngalokho ke lapho indoda isekhona uyakuthiwa isiphingi. Uma indoda yakhe isekhona uyakuthiwa isiphingi uma eba ngowenye indoda. Yiphingi. Amen. Bayashada bayadivorce bakuba ama-Christians. Nina niyiphingi. Niyaphinga. Amen. Ingane ziyafeba. Uyakuthiwa isiphingi. Zifuze nina. Ngani yakho umfundisi. Ushade unkosikazi wesibili, unkosikazi kusaphila. Niyiphingi. Okwesibili ingane zakho nazo zidlala ngaphandle komshado. Ufuye ifebe. Kodwa uzothi lelo ibandla likaKristu. No. Ibandla leziphingi nezifebe. Uma eba ngowenye indoda. Kepha nxa indoda isifile ukhululiwe emthethweni. Ukhululeke ngoba indoda yakhe isifile. Uyakhululwa. Hambe kwincwadi eqala kwabaseKorinte chapter 7 verse 39. Ncwadi yokuqala kwabaseKorinte sahluko 7 verse 39. Sibusela ibandla likaKristu endaweni yalo eqondile. Siyalakha. Hallelujah. Brick by brick. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte. Brick by brick. Sifaka isimende. Sifaka ifoundation. Verse 39. Sakha indlu kaKristu. Sibuyisela izinto. Nina namba lamasonto labantu aba-weak. Nani ni weak. Akekho umuntu ozozenzela umathanda. Ungangiphebeza, ugoloze. Uthi-ke ngeke uze uyenze loo nto. Ngoba iy'nkanuko ziyakubulala, uholwa iy'nkanuko, awuholwa umoya engcwele. Ngoba uholwa umoya engcwele, uhamba ngemiyalelo, uholwa yizwi. Uhamba ngemiyalelo kaJehova. Wena uhamba ngey'nkanuko nangemiyalelo yakho baba wakho usathane, lo mfundisi wakho. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 7. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte. Yes sir. Isahluko 7. Yes sir. Verse 39. Yes sir. Umfazi uboshiwe. Umfazi uboshiwe ngesikhathi indoda yakhe isekhona. Lalela, usejele likamkhwenyana wakho. Ngalesikhathi saphila umkhwenyana wakho. Awusona isigqila sakhe, kodwa ke niboshene nobabili ukuthi niphile nibe nyamanye. Kepha uma indoda isifile, ukhululekile. Sukhululiwe. Yayizincwadi. Angendela nakubani. Ungahamba ukugana nokubani ngokuthanda kwakho. Kuphela ukuba ube senkosini. Kepha umuntu ozomthatha ukuphi? Enkosini. Awuhambi uthatha bonke uvume laba abangafuni ukukholwa. Amen. Uthatha umuntu okuphi? Enkosini. Thatha umuntu okholwayo ngokweqiniso olandela imiyalelo kaNkulunkulu ngokupheleleyo. Amen. So yonke le mpucuza yenu eniyenzayo nalomdlalwane enudlalayo ukufeba nokukipita nokuphinga. Amen. Uma nikuKristu uyaphuma kulo mcimbi lowo. Ubuyela kumkhwenyana wakho. Uma ungakuthi ubuyela kuyena, penduka. Hlala uhlale ekholweni kwakho. Ungakipiti, ungaphingi, ungafebi. Amen. Yes Lord. Hambe kwincwadi ya 1 Corinthians chapter 6 verse 9. Isho njalo izwi. Amen. Kepha unenhlanhla ngokubona kwami uma ehlala njengalokhu. Uma ezohlala njengalokhu enjalo, ngithi nami nginomoya kaNkulunkulu. Sinomoya kaNkulunkulu ngokuba ke yabona manje njengoba anginamfazi manje. Angireport. Amen. Ngingareport not ukuthi kuyinkinga ureporter. Angiboshelwe ejokeni. Ngikuphi manje? NgikuKristu. uKristu uphila kumina. Amen. You understand? Amen. Before sivale hambe kwincwadi yase-Efesu chapter 5 verse 22. Stiya ngekhaya. Incwadi kwabase-Efesu isahluko sesihlanu ivesi lama-22. Ivesi lama-22 lithini? Abafazi mabathobele amadoda. Mafazi abo. Zehliseni amadoda enu. Nani madoda kungathi kuyo inkosi. Ningabaxhaphazi abafazi. Ngokuba indoda iyinhloko yomfazi. Ngokuba mawuzi uthoba nomuntu wesifazane, uzithoba kumuntu wesilisa, makufane njengoba usuke uzithoba kubani? kuKristu. Funda lapha incwadi ibhale phansi. Abafazi mabathobele amadoda abo
kungathi kuyo inkosi. Yayizwa into engishoyo. Makuzithoba umuntu wesifazane makufane nokuthi uzithoba kuphi Kuyo inkosi. hayi ukuthi uhlonipha indoda ukuthi uyifanisa noNkulunkulu no. Ulandela umyalelo kaNkulunkulu ngoba wena uKristu ukuze ubudlelwane benu buzosebenza. Saba izwi Ngokuba indoda iyinhloko yomfazi. ngokuba indoda iyinhloko abali Yomfazi. washo njalo uNkulunkulu etshela uAdamu Njengokuba noKristu eyinhloko yebandla. uKristu inhloko yebandla. So uma sike ebandleni kaKristu senza ini imiyalelo kaNkulunkulu. Samba ngemiyalelo kaKristu. Yena engumsindisi womzimba. Umsindisa lo mzimba ngoba phela abantu bakhe kufanele babonakale. Kufanele bahluke nabantu bezwe. Uyasindisa ukuze sindiswe into ezimbi zonke lezi ezingafunakala eziseBhayibhelini. Amen. Amen. Yezindaba. Bafazi zehliseni. Uhulumeni anganikhohlisi. Ngikhuluma ngabafazi bakuKristu. Angikhulumi mina ngabantu abangazazi abaholwa uma ubudlelwane bakho bungaholwa uNkulunkulu buholwa upresident. Akubona ubudlelwane lobo. Uma sidozi lo ngoba upresident noma uhulumeni batshela ukuthi uyadivorce batshela uhlukanisana nihlukanisana namafa nisaphila nenze njalo ngoba yini akekho uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu wethu uthi ke masizithobe sisindiswe kuye ngokulandela izwi ngoba mesilandela uJesu Kristu ukuphila okuphakade. Kepha njengokuba ibandla lithobela uKristu. Njengokuba ibandla lithobela abani uKristu. Wonke umuntu othi kuKristu akadivorce akaphindi akafebi ngokuba uthobela abani uKristu. Kanjalo nabafazi mabathobele amadoda. Nani madoda ezintweni zonke. nani bafazi thobelani amadoda enu ezintweni zonke. Ezintweni zonke usho njalo umbhalo. Madoda thandani omkenu. Nina madoda thandani abafazi benu Njengalokho noKristu ulithandile ibandla. lo thando lukaKristu analo asinike lona thina bandla lakhe. Nathi madoda kufanele sithathe lelo bandla ngoba siyinhloko yabafazi bethu. Siyinhloko yemizi yethu. Wazinikela ngenxa yalo. Sizinikele ngenxa kaKristu kubafazi bethu. Sibathandisise ngakho konke Ukuba alingcwelise. singcwelise imizi yethu ngothando lukaKristu. Kube khona ukuthula ekhaya. Indoda esaba uKristu. Abe nakusola. Nasihlambe. Indoda elala ngaphandle. Indoda ephuza ubhiya, indoda ebhemayo. Akekho uKristu lapho. Indoda enolaka. Akekho uKristu lapho. Ukuba alingcwelise. Uzongcolisa kanjani umndeni wakho ngokuthi uphathe kahle uma uKristu engekho kuwena? Alihlambulule. Indoda ethuka inhlamba. Alihlambulule. Indoda ehlezilo namanye amadoda ngaphandle. Alihlambulule. No, akekho uKristu. Ngesigezo samazwi. Ngesigezo samazwi izwi lelo fanele liphile endodeni ikwazi ukuthi ikhulume nolozwi nonkosikazi wayo bakhulume izwi elilodwa. Babe munye kuKristu nasemoyeni. Ukuze kulondolozeke umndeni wabo. Ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo. uKristu uzimisela ngokuthi le myalelo esunikwayo sunikela ukuthi kube khona ubulungiswa emndenini yethu ukuze uKristu enze njani? Ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo. Elinenkazimulo lingenasisihi nambimbi nanto enjalo. Nanto embi nje. Kodwa libe ngcwele. Lingenacala. Fanele sibe ngcwele singabi nacala phambi kwaJehova. Sibe msulwa. Hallelujah, glory to God. You understand? Ukuthi simele ukuba ngcwele. Amen. Kanjalo amadoda afanele ukuthanda omkawo. Thina madoda sikumelwe ukuthi sithande umkethu noma umkami ngimthande ngokuphelele njengemizimba yawo. Njengoba ngithanda ubani? Njengemizimba yawo. Awukwazi ukuthi wena uzongitshela ukuthi uyindoda ekuKristu kodwa uma uhamba emgaqweni uhamba uxalaza abantu besifazane abanqunu. Amen. Awukwazi ngisho ukuzikhuza. Awuzwanga yini kwincwadi
ngithi incwadi kaMathewu. Lapho uJesu Kristu sahluko 5. Incwadi kaMathewu sahluko 5 gijima. Othanda umkakhe uzithanda yena. Othanda umkakhe uzithanda yena. Simelwe ukuthanda abafazi bethu chapter 5. Ngifuna ukaya lapha ku verse 27. Incwadi ngokuka Mathewu isahluko 5 verse 27. Uma uyindoda awukwazi ukuthi ke uvelele uhamba uqalaza yonke into ebona emgaqweni uholwa inkanuko. Ithini incwadi? Nizwile kwathiwa ungaphindi. Ithini incwadi? Ungaphindi. Ungaphindi. Sizwile usatshela ukuthi singaphindi. Kanjalo amadoda afanele ukuthanda umkayo njengemizimba yawo. Othanda umkakhe uzithanda yena. Incwadi yaMathewu le yase-Efesu. Amen. EkaMathewu. Nizwile kwathiwa ungaphindi. Qhubeka. Kepha mina ngithi kini, yilowo nalowo obuka owesifazane amkhanuke usephingile naye enhlizweni yakhe. Awuphindi. Nizwile kwathiwa ungaphindi. Kepha mina ngithi kini, yilowo nalowo obuka owesifazane amkhanuke usephingile naye enhlizweni yakhe. Uma ushadile uyindoda, awuhambi uqalaza abantu besifazane leminyango, uzenza weak. Zelo sokushaya ihuthi, hamba ucela ama-phone numbers. Uba weak. Akekho umuntu okuKristu owenza izinto ezokungcola. Awuphingi, awubuki, ukhanuke. Ngoba ithini incwadi ukuze usindiswe kuleso simo? Amen. Hallelujah. Uma iso lakho lokunene likukhubekisa, likwenza ukhubeke, likhiphe. Bheka le ulilahle. Lahla isono. Ungakhiphi ihlo lakho langempela. Kodwa ke uma ubona isimo esokwenza ukuthi ukhubeke, uphume khona kwakho, bheka le, cela uxolo enkosini. Manje kuleso sikhathi ukwenzeka isono. Umele ukwenza lokho. Ulilahle. Ngokuba kungcono kuwe ukuba kubhubhe sibe sinye seziso zakho kunokuba wonke umzimba wakho uphonswe esihogweni. Kuba wonke umzimba wakho ugcine uholeleke esihogweni ngenxa yesitha sisodwa somzimba. Ngoba ufuna ukukhuza ihlo lakho likholele ebini. Wagcina sowwele esonweni. Ungavumi. Thandana abafazi benu. Nina abafazi zithobeni kumadoda enu. Nakhe imndeni eqotho, enokuthula, egcwele umoya engcwele, eholwa yizwi likaKristu. Izwi lingukuphila okuphakade. Izenzo isahluko sesibili verse 38. Incwadi yezenzo isahluko sesibili iverse 38. So laba badla eyohambayo wozibuze nawe nje ususonto yonke leminyaka usulale nabo bonke abantu ngisho esontweni lakho unabafana abahlukene olale nabo wena mfundisi ebandleni lakho ulale nabo bonke abantu besifazana abakhona ninezingane lesontweni lenu aninamthetho nje ingane zenu nilala nodwa anishadile kodwa still nisagoloza uphenduka ezonweni zenu uma simtshela le gospel. Lokho kukhola kwenu akukho kuyizeleze. Nikumele likufanele ukesihogweni nalamabandla enu uma ningaphenduki. Nimele ukuphenduka. Akekho umuntu ozoza kuNkulunkulu ngaphandle kwaKristu. Akukhathali ukuthi nifake ivatho noma niphathe amabhayibheli noma niyacula nidumise nithi niyaworshipha. Uma ningayenzi intando kaNkulunkulu nesihogweni
Amen. Niyangena esihogweni ngamalengiso. Ngesingisi bathi niyongena esihogweni with flying colors. Amen. Nimele uphenduka. Uma ungenjalo phuma kulelo bandla. Mele ungafundisi lemfundiso esifundisayo la. Phuma. Angikwazi ukheleleni. Zisindiseni mina. Act 2:38. Incwadi izenzo isahluko sesibili ivesi lamashumi amathathu nesishiyagalombili. uPetru wayesethi phendukani. Hey, phendukani. Yilowo nalowo abhabhathiswe. Yilowo nalowo fanele abhabhathiswe. Akekho umuntu ozothi usindisiwe engazange abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Noyedwa. Akekho. Egameni likaJesu Kristu. Hallelujah, hallelujah. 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 Akekho. No. Uthethelela kwezono zenu. Fanele nithethelele izono zenu niphenduke qali. Khona niyakwamukeliswa. Awuphi niqale phansi. Fanele wenze njani? Phendukani. Phendukani. Yilowo nalowo abhabhathiswe. Le ndlela ehambayo phenduka kuyona. Buye eqinisweni likaKristu. Egameni likaJesu. Ubuye ubhabhathiswe qali ngaphansi kwamanzi egameni likaJesu Kristu. Hayi egameni likaYise nendodana kaMoya Oyingcwele. No. Amen. Egameni likaJesu Kristu fanele ubhabhathiswe uma sowuphendukile. Kukho ukuthethelela kwezono. Emva kwalokho izono zakho ziyathethelelwa ngoba yini usuyazitshela ukuthi wena uyisoni, ubonile ukuthi uyisoni, usuyaphenduka. Uyabhabhathiswa egameni likaJesu Kristu. Khona niyakwamukeliswa. Thethelela izono bese uyamukeliswa. Isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. Isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Lesithembiso ngesenu nesabantwana benu. Ngeke uthole uMoya Oyingcwele kule bandla lakho lingashumayeli ngeqiniso laNkulunkulu. Uhleli lapho niyangcebeleka nina, nidlala umasigcozi. Nidlala imizi. Nidlala isonto. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana. Lesithembiso sikaMoya Oyingcwele esalabo abaphendukayo. Esabo bonke abakude. Ababhabhathisiwe. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu. Egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono bathola isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu. Isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Nesabantwana benu. Esabo bonke abakude. Bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu ezakubabiza. Nibiziwe ebukhosini edilini likaKristu. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi. Siyandibiza. Wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Amen. Amen. Sicela sivele umkhuleko futhi. Baba egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Izwi lakho eliyinkemba elicije ngaphezulu kwenkemba ecije inhlangothi zombili. Lihlaba lihlukanise Nkosi. Umphefumulo inyama namalungu omzimba wonke. Alifeze umsebenzi walo njengamanje. Libe isando okuhlakaza bonke ubumnyama. Abantu abadwanguza kubona emhlabeni. Liwukukhanya. Liyiqiniso. Siyabonga izwi lakho Baba elidale konke ladala umuntu. Liyazi imidlinzo nemicabango yabo bonke abantu abasemhlabeni. Nkosi uJesu ngokulalela kwabo ungabaniki ukuthula Nkosi uJesu baze bathathe isinqumo. Baguqe ngamadolo baphenduke enhlizweni zabo. Bakuvume wena njengenkosi nomsindisi. Lungakapheli usuku ngoba ilanga mase lishonile akukho ukuyilandulela nokuphenduka. Intethelelo isemhlabeni. Ngale komhlaba ayikho intethelelo Nkosi uJesu. Abantu bakho ke Nkosi abalizwe izwi lakho lisebenze ngaphakathi kwakho ngoba liza ngomusa nothando lwakho. Egameni leNkosi yethu Jesu Kristu inkosi nomsindisi. Amen. Amen. Sibonga bazalwane. Sibonga uNkulunkulu. Sicela uBhuti Bright asishiyele imininingwane kulabo abafuna ukubhaphathiswa noma abanemibuzo mayelana neBhayibheli. Bhuti Bright. Inamba ithi 066 566 9245. Sizoyiphinda bazalwane. 066
66 9245. uJesu Kristu sayinkosi namanje kuze kube phakade. Amen. Amen. Sibonga bazalwane. Siphinde sibonane ngokuzayo inkosi mayivuma. Amen. Amen.